Full crust. People of full crust. Bantu base full crust. People of full crust and surroundings. Ngizobeka lapho mhla ka-5 I'll be there on the 5th of September edrobheni in Town Hall. mhla ka-5 September. On the 5th of September, Bantu base full crust people of full crust and ngizobeka lapho mhla surroundings. ka-5 ekuseni I'll be ngo-10. there on the 5th. Ngicela uphathe umkoba wasekhaya. Bring your Uphathe compass from umhlabathi. home. Bring your Ngizobe salt. ngiphethe zonke I'll be iy'nsebenzo. having all Ngicela products. ukusho le nkonzo ebengiyenza The ngayo service that I was doing, ngizonenzela I will do it for you. yokukhishwa To take kwey'qalekiso out of curses. lapha ngase-emathuneni. The Ngizofika graves. ngiphathele amashumi. You bring Ngibale one bonke coins abantu and bakini. count all your Ngizoba expenses. nenkonzo futhi yey'mali lapha e-Fourcroft emakhandlela. Candles. Mhla ka-5 On the 5th, ngifika ulithole khona you ikhandlela get the selibuswe candle ngo-50 already rand. blessed at 50 rand. Mhla ka-5 On the 5th, ngizobe ngiphethe zonke I'll be giving iy'nsebenzo. all products. Nkosi nkosisi. God bless Phatha you. i-CV yakho. Bring your Phatha seed. umhlabathi. Bring your soul. Woza nengane yakho egulayo Come on the ephethe top of the amadimoni. seed. Mhla ka-5 September On the 5th of abaphuma abantu full trust Full crust abaphethele and surroundings. lukhasela zonke All indawo places. ngiyabonga shayhlolo. Thank you. Shabbat shalom.